Ubunzima. Kwesinye isikhathi umzima buhlala emahlombe, emqondweni akusekho sithombe nendlela ngeke uyikhombe. Noma wenzani kuyanyukela, umkhondo uyakujukela, ucabanga uphositha uyakufikela. Isikhathi sokujabula sincane kunesomzima, nesokuphumula sincane nesokulima indima. Noma imuphi umkhakha wokwakha ufuna inkakha, wona umhlaba nezinto zawo. Zafika ukhona sofa sowushiye, umnyango wempumelelo ukhona ngizima ukuthola ikhiye. Kunzima ukwequtha ngomzimo nokwina kulombango. Kwesinye isikhathi siphila ngosizi, ayikho into ongayenza ngoba nokukhala akusizi. Kwesinye isikhathi awazi ukuthi uphilelani, ubona kumnyama endakhaya nganebani, nokuhlupheka kulokuthenga umngani. Noma usebenza kanzima kanti kumele ngenze njani, ngoneni kubani, kwinkosi ubani, uJesu uNkulunkulu noma abaphansi nama ngisazi. Ingakho ngingasazikhathazi, ngenza into yami ngingangabazi. Ngifuna ukuthola ulwazi kube nodumo ngithola imali. Ingani uphila impilo emnandi ingekho lula, ingani emhlabeni singatholi nokuphumula, ingani abanye bekhala abanye bejabula. Uma le mbuzi lula ngicela umuntu ozongiphendula. Ukuphila impilo akukho lula, nawe jula, ukuphila impilo emnandi akukho lula. Noma abanye behleli kamnandi umzima bengabazi, bese ngiyazibuza luphi uthando lamdali. Noma ngiqhubeka nengikwenzayo but angiyithola imali. Bathi bekezela ungakhali, kuyoze kube nini okuthiwa ngibekezele musukhala kuzolunga. Okokuqala impilo idlula njengephunga, la emhlabeni kulikhuni. Kwesinye isikhathi impilo mina ngiyifuna, ayangekela ukubalisa nayo impilo ibheke mina. Kumele kusebenze mina, kumele kugqilazeke mina. Yonke into imini ilokhu nalokhu imina. Inkosi mayivuma thina sophumelela. Ngibonge isimanje le number 9.